bebaleka njengembongolo hayi vele kubelithi sawubona weNjoko bathi bani umthoko ungangena kakhulu udela wayithinta yasabela insizwa wayithinta yasabela weZimdollar uthi ake ngibingelela nje mina ngumfana wale phansi enkandla emshisandla bathi ihobosha bathi yashine mbongolo selingene bathi izima kuMaskandi bephelele bonke jikelele sengingenele ngiphakathi endlini zomsakazo ngibingelela bonke abasakaza bakhona ngibingelela nomdonso umkhaya ngiphinde ngibingelele le ndoda eyibuka okuthiwa nisheli nayo lapho echopachopayo Alright kodwa bhuti siyajabula kakhulu ukuthi nje usiphe awukosamsi ukhoze FM bakithi usonarishe ngokuthi ube khona kanye nathi yazi kuyinhlanda futhi akuyisibusiso nje ukuthi bese ukhuzini nangenyanga yothando nje ngevalentine bakithi ngensuku zevalentine ube phakathi emsakazweni omkhulu kangaka ukhozi lapha abantu belinde ngempela izidinga soMaskandi kade basigcina bengasazi ukuthi sibengasasazi isikhulu emoyeni sibejwayele ukusizwa nje sihlala kodwa ke emoyeni ke hayi kade sagcina ngiyajabula kakhulu uZimdollar nje leli thuba lisibusiso kakhulu kimi waNjoko yes abaculi bakaMaskandi sebebaningi futhi ngicabanga ukuthi baningi ukudlula bonke abanye abaculi bamanye amagender ahlukahlukene khona uMaskandi uhamba phambili nalala nje emsakazweni uThembo uyiwona ovalile ngiyafisa ukwazi ukuthi uNjoko uhluke ngani kwabanye abaculi bakaMaskandi usizwa thinta iphuzu elikhulu kabi ngeyibaningi abaculi bakaMaskandi baningi nje baze kwanama ngibazi ngifuna ukukhuluma iqiniso nami nje ngizosekuthiwa ingoma okuyisikhathi ngizwi nonyaka kuthiwa hayi umculi kaMaskandi onje lapha kaMaskandi into esisiza manje sengicabanga ukuthi kubalekile ukuthi uma umculi kaMaskandi ube nesignature nento waziwa ngayo engabuzwa futhi engafuniseli ukuthi uma uzwa iphinde nje noma istyle esinje ubani lo uzokhuluma ngami nje noZimdollar uyangazi ke mina ngangenayo ibackground yokuthi ngumculi mhlawumbe ngagidela abantu ngiqhamuke nje ngavumbuka nje ngekhowe ngiqhamuka phansi lokho kuyinto enkulu uZimdollar ukuthi uvumbuke phansi umculi baningi abavumbukayo kodwa kwesikhathi begcine bengafinyelele endleleni zabantu yabo ngathi mangivumbuka ngavumbuka kushuthi kwanento ethile ehlukile ngami abantu abakwazi kuye ngoba abantu into mayisiningi ifana igcina badida bengakwazi kuyilalela kusho ukuthi nje mawulalela mina akathi bathi uzokuyakabalazo uyamemeza bathi usebenze bendibiza ngoba kuthiwa ubani umshunqisi woMaskandi kuyisignature ke khona lokho kuyisignature khona lokho kuyisignature khona lokho so ngicabanga ukuthi yona into engisizileke kakhulu ukuthi ngibe nento ehlukile nje engafani neyabanye abantu kushuthi sikhuluma ngoshuni kaNjoko lapho yebo uyazi ukuthi ukhuluma ngomemezile bathi umemezile kodwa memeza kahle intombini nasezizwe ngizwa bathi ufundile yebo sithini isikole hayi ukuthi ake ngiyicacisele indaba yesikole cha uNjoko wafunda waqeda isikole umatriculation maqede futhi waziwadlulela esifundweni zemfundo ephakeme bengifunda eTUT eTshwane University of Technology ngifunde khona I think ngiqale ngo 2014 2013 14 15 okay kodwa ke angiyikhompyutha funa ngikhulumisa ngiyikhompyutha ngidiploma ngisele nje ngesemester eyodwa ukuthi ngiyoyicomplete then bese ngibuya ngokwami iqiniso nje njalo ukuthi ngikere nje ngoJune uma kufika December sengenze ijazi lemiyeza lapha nje into ezithile emhlabeni kuba nezinto eziphazamisayo kube kubheke lapha kodwa nje kuliqiniso elimsulwa lelo ngesihlo okay